أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال تعالى في القرآن المجيد: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Iqiniso lizofika noma lizovela amanga ahlalobala. Ngempela amanga awanabo ubudlelwane neqiniso, ngakho ke amanga azohlalobala acindezeleke. Ungalinge uhlanganise iqiniso namanga, uxube iqiniso namanga. Ungalinge uhlale phezu kweqiniso noma ugubezele iqiniso ulazi. Ma-Afrika amahle, iyaqhubeka indaba yethu nokuveza yonke inhlobo yamanga atholakala eBhayibhelini. Ngicela uqhubeka ke ma-Afrika. Ngigcine ngencwadi kaSamuel 13 lapho amadodana kaDavide, omunye wamadodana kaDavide igama lakhe kungu-Amnoni, ehlangene nomunye wabafowabo beganga ezegcina eselele nodadewabo. Ngithe-ke leyo nto leyo ingamanga eBhayibhelini mayelana nevesi ke engilivulile elichazayo ukuthi uDavide nenzalo yakhe kwakuwabantu umdali ayebaphe amandla okubona okuhle okwehlukanisa phakathi kokuhle nokubi, ebanikeze ukukhanya, ebaholela endleleni eqondile. Ngaleso sizathu-ke ngithi-ke mina kungamanga-ke lento eshiwayo ukuthi uDavide wayeyumdlwenguli kanti nabantwana bakhe nabo babenza izinto eziphuma endleleni bagcina sebelala nodadewabo, okuyichilo emehlweni kaJehova noma kaMvelinqangi noma kaYahwe lokho. Siyaqhubeka-ke em-Afrika omuhle. Incwadi elandelayo incwadi kaJeremiya 25. Sizoqala ku-27 siyophelela ku-28. Jeremiya 25 verse 27 siyophelela ku-28. Uyakusho kubo ukuthi usho kanje uJehova Sibawothi, uNkulunkulu ka-Israyeli uthi: phuzani, nidakwe, nihlanze, niwe, ningabe nisasukuma ngenxa yenkemba engiyakuyithuma phakathi kwenu. Kuyakuthi lapho bala ukuthatha indebe esandleni sabo ukuba bayiphuze, usho kubo ukuthi usho kanje uJehova Sibawothi uthi: impela niyakuphuza. Angeke ke em-Afrika njengoba ubona utshwala buwumbulalazwe kanje, bese-ke umvelinqangi, umdala wey'nsuku akhiphe amazwi ukuthi abantu abaphuze, badakwe, bahlanze, bawe, bangabe basasukuma. Amampunge lawo uHubo kaBhejane amanga atholakala eBhayibhelini. Utshwala buwumbulalazwe, akekho umuntu ongazi ukuthi utshwala buwumbulalazwe. Angeke-ke umvelinqangi ethi eyithanda indalo yakhe esifisela okuhle ebese ethi abantu abaphuze, badakwe, bahlanze, bawe, bangabe basasukuma. Amanga alihlaza acwelayo, sishawa ngemfi iphindiwe. Kugcwele idakwa nje emhlabeni is because of izinto ezifana nalezi. Siqhubeke siye encwadini kaMateyu. uMateyu 1 uMateyu 1 verse 6. Mateyu 1 verse 6. uJesayi wazala uDavide inkosi
uDavide wazala uSolomoni kumka Uriya. Uyezwa ukuthi uSolomoni lithi iBhayibheli uzalwa kubani? Uzalwa kuleya ntombazane leya uDavide ayirape. Lithi iBhayibheli kwazalwa uSolomoni lapho ke. Isithunywa sikaNkulunkulu esiuSolomoni sizalwa ngobufebe bukaDavide ngokweBhayibheli. Wadlwengula leya ntombazane yabantu leya kwakumka Uriya waqeda wabulalisa indoda yakhe. Mina ke ngithi ke kwamanga ke loyo. uSolomoni umprofeti kaNkulunkulu akayona iproduct ye-rape. Kodwa iBhayibheli lithi iproduct ye-rape. Kungamanga ke lokho okutholakala kuphi eBhayibhelini. Encwadini engivulile utheni uNkulunkulu? Uthe uSolomoni ungomunye wabantwana bezizukulwane zikaNoah noma zika-Abraham ezazihamba endleleni eqondile, ezaziguidiwe. They were guided by the Almighty, behamba endleleni eqondile ngaso sonke isikhathi, benza okuhle ngaso sonke isikhathi. Ngalawo mazwi ke lawo engiwathola kwiQuran engcwele, ngithi kungamanga ukuthi uSolomoni ongumprofeti kaNkulunkulu wayeyiproduct ye-rape. Kungamanga ukuthi ubaba kaSolomoni okunguDavide he was a rapist, wayeyomdlwenguli. Amanga layo. Ngithe ngikhuluma ngencwadi kabani? kaMateyu 1 iverse 6. Matthew 12:38 to 40. Matthew 12:38 to 40. Kwase kuphendula abathile kubaBhali nabaFarisi bathi, Mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa nguwe. Kepha waphendula wathi kubo, isizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa sibonakaliso kuphela, isibonakaliso sikaJona umprofeti. Ngokuba njengaloko uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngaleli verse leli eliku-40 kungamanga ukuthi uJesu wafa wavuka. Mawufunda kahle leli verse leli, uthi uJesu okwenzeka kuJona, njengoba uJona owayesesiswini senhlanzi insuku ezintathu nobusuku obuthathu, into ezokwenzeka kuJesu leyo. Ake sambeke siyoza ukuthi yini eyenzeka kuJona, njengoba ethi uJesu okwenzeka kuJona kuzokwenzeka kuye. Mawuya encwadini kaJona uzothola ukuthi kwenzakalani kuJona. Asifune uJona ke manje sithola ukuthi kwenzakalani kuJona. Sithola ukuthi kwenzakalani kuJona. Sithola ukuthi kwenzakalani kuJona. Right, lalela ke. uJona 2 qale ku1. Ithi ke uJona wakhuleka kuJehova uNkulunkulu wakhe esezibilini zenhlanzi. Wathi, ekuhluphekweni kwami ngakhala kuJehova, wangiphendula. Ngisesiswini sendawo yabafileyo ngammemeza, wezwa izwi lami. Wangiphosa ekujuleni enhliziyweni yolwandle, umfula wangihaqa. Wonke amadlambi akho namaza akho adlula phezu kwami. Uyizwileke ema-Afrika. Uthi uJesu okwenzeka kuJona okuyokwenzeka nakuye.
Mawufunda ke uJona 1 kuverse 17 ithi uJona wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye. uJehova wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye uJona. uJona wayesezibilini zenhlanzi izinsuku ezithathu nobusuku obuthathu. Into yenzeka kuJona nekhunywa uJesu. Maso ubala-ke indaba ye-Good Friday ukuthi uJesu wavuka insuku ezintathu nobusuku obuthathu, amanga la yakuhlangani. Ibheke-ke nawe mu-Afrika. iBhayibheli lithi uJesu bambamba ngolwesihlanu ntambama. Imini yangolwesihlanu already sidlulile. Kodwa uJesu utheni? Iy'nsuku. Uma ekhuluma ngey'nsuku ukhuluma ngosuku lonke. Imini yangolwesihlanu sidlulile. Bayambethela-ke ngokusho kwabo-ke. Kusho ukuthi-ke ukuqala kwakhe uJesu, khumbula amaJuda awangcwabi ngeSabatha. Kusho ukuthi uJesu bamfaka emgodini ngokusho kwabo noma ethuneni ngokusho kwabo Friday ntambama before ilanga lishona. Bese uyazibuza ukuthi icala lakhe lithethwe nini, ngoba siyathola ukuthi kwathethwa icala lakhe la. Sebembambile baya naye kuPilato. Mabembambe ngabo 3 ntambama, ngo5 ntambama uyangena ethuneni. Lathethwa nini icala lakhe? Amanye amanga layo into engekho, ngoba siyathola ukuthi icala lakhe lathethwa. Emva kwaloko-ke uLwesihlanu-ke ntambama-ke ungenile-ke ethuneni. Bese kuba ukusa umgqibelo ekuseni, iyaqala-ke imini yokuqala. Imini yokuqala le iyaqala imini yokuqala. Bese kuba umgqibelo ebusuku. Mawuvula incwadi kaJohn 20 kaJohn 20 ithi ngolokuqala lweviki, ngosuku lokuqala lweviki kuntwela ezansi ilanga lingakaphumi. Kusho ukuthi Sunday asibali lutho ngoba uvuka before ilanga liphuma. Asibali imini, asibali busuku. Mawubala-ke eAfrika sithola ubusuku bangomgqibelo nobusuku bangolwesihlanu nemini yangomgqibelo. So sithola usuku olulodwa nobusuku obubili. Kuyaphambana nenkulumo kaJesu. uJesu uthini? Izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. NoJona 1 verse 17 uyakufakazela lokho ukuthi wahlala esiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ukhona-ko oqamba amanga osikhohlisayo. Ngakho-ke eAfrika ngiyakutshela uhlale wazi namhlanje iGood Friday yinto engekho. Amampunge siyakhohliswa. uJesu akazange afe avuke, nangu uyayikhulumela ngomlomo wakhe. Okwenzeka kuJona kuzokwenzeka kimi. Ngiyongena enhlabathini ngiphila, ngihlala izinsuku ezintathu ngize ngiphume ngiphila. Into eyenzeka kuJona. Ivule nawe eAfrika uzibonele. Siyadlula. And then bese siya kumaHebheru 7. AmaHebheru 7. Lalela-ke amaHebheru 7 verse 1. Ngokuba uMelkisedeki lo inkosi yaseSalema, umpristi kaNkulunkulu ophezukonke, owahlangabeza uAbrahama mhla ebuya ekubulaleni amakhosi, wambusisa. 2. uAbrahama wamabela okweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi kuqala ukuhunyushwa kwalo inkosi yokulunga, bese kuba inkosi yaseSalema okungukuthi inkosi yokuthula. Lalela kuverse 3 ukuthi uthini. Lo Melkisedeki lo esikhuluma ngaye, engenayise, engenanina, engenaluzalo, akanababa, akanamama, akazalwanga, akanaluzalo. Ngamanye amagama akanabo abantu azalwa nabo, akanababa, akanamama. Yabona uJesu wayenomama engenababa. Lo akanababa, akanamama, akazalwanga, akanaluzalo. Engenakuqala kwezinsuku nakuphela kokuphila. Akanakuqala kweinsuku zakhe, akanakuphela kokuphila. Kodwa umuntu uyaphila, kodwa ngeke aze aphelele ukuphila.
akanayiqalo zeyinsuku akwaziyo ukuthi wazalwa nini ngoba akazalwanga kodwa umuntu uyaphila. Kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu uhlala engumpristi njalo njalo. Nalo futhi ufaniswa nendodana kaNkulunkulu. Akanababa, akanamama, akanazalo, akanasiqalo, akanasigcino, akanakuphela kokuphila. Ufaniswa nendodana kaNkulunkulu. Amanga alihlaza cwe, akekho umuntu ongafika emhlabeni aphile. Esimaziyo owadalwa uNkulunkulu ngezandla zakhe uAdam noEva kuphela. Lo ukhona uphile emhlabeni akasu Adam akasu Eva kodwa akanazalo, akanababa, akanamama. Ivule Hebrew 7 uyiqala uzuphelele ku verse 3 uzobona lo mhlolo esikhuluma ngawo. Amanga uHuphu kaBhejane bashaya ngempi iphindiwe bayasikhohlisa. Angibongeke eMafrika. Yiwo kamanga ke lana engwavundululeke la eBhayibhelini. Nazi inamba zami mawubona ukuthi wena kuyiqiniso amanga awuyitholi lento eBhayibhelini. Ngicela ungifonele 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. بارك الله لنا وإياكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ukuthula kube kini nonke. Nomusa nezibusiso zika Allah umveli ngangi zibe phezukweni nonke ma-Afrika mahle. Nginithanda nonke. Amen.